Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, ubaba wesizwe, ubaba ojabulela, umfana muhle ungathi khehlela nomzulu amanxengisa. Angisoli futhi angixolisi. Bantu baku Facebook, siyabonga kakhulu ukuthi nikwazile ukuthi nilandele baba udokotela. Sibonge nedatha lenu nje nilisebenzisayo, but there's lot to learn because sizokhuluma ngento eshintsha impilo yomuntu. Topic ethe namhlanje ithi inhlupheko kubantu besifazane. Kwinhlupheko kubantu besimame. Ake siyibheke ke le poverty le. La eSouth Africa, especially South Africa, ngoba I've been in other countries now, but I've noticed in Malawi uthola umuntu wesifazane uhamba nendoda yakhe, indoda yakhe iqhuba ibhayisekili ilayishe ubhanana, babambisene. In Malawi, that's what I saw. I'm not promoting it, I'm not marketing it. And then in Malawi bakuthanda regardless of what you are having. Efika eMozambique, fika khona ngabona umuntu wesifazane nowesilisa bexova udaka, bakha izitini. Lo mfazi akamshiyanga ngoba lo baba akakwazi ukumakhela umuzi kwisabhabhu, usamthanda, usamthanda. ESouth Africa kunjalo because of ipoverty. Sekube sengathi indoda uma inemali, I repeat, eSouth Africa kufike ekutheni uma indoda inemali but umuntu wesifazane ingamuphi imali, lo ndoda imthandi, because if umuntu wesifazane ethole indoda, uthole i-step father. Abantu besifazane today, they treat their partners, angifuni ukuthi boyfriend, partners, as if it's their stepfathers. Akakwazi ukuthi umuntu eze kuwena nezinkinga zakhe, wena ubunezakho ungezinazo. That alone, it caused by poverty, it is caused by poverty. Abantu besifazane sebekuthole ukuthi ekule mali esiyiholayo engatheni kufuze ukuthi ngazi ukuthi njalo ngesonto ngimnika malini. It's if it's one of my children engiyizala ngaphandle, for the fact that uthi uyahlupheka. Kufinyelele lapho ukuthi baregada ukuthi you must give imali regardless ukuthi unayo noma unayo. Uma ungenayo, kuyaphoqa ukuthi awuqualify ukuthandana naye ngoba naye akanamali. Uyazasha athi akakwazi ukuthandana nendoda engenamoto, kodwa yena akanazo incwadi zokushayela. I wish he was driving. Sizoke siyibuke lento ukuthi abantu besifazane kunini la bazobuyela khona kuma senses, ukuthi into edala ukuthi sithandane ukuthi besithandana, hayi ukuthi into esithanda edala ukuthi sithandane ukuthi mina ngisebenza kwa SAA, ingakho ke singakwazi ukuthandana ngoba mina ngizokunika imali. Wena if ufuna nje ama donors, iba nje openly usho ukuthi ufuna abantu abazokudonate la ngemali, unenkinga la nala nala. For the fact ukuthi ngithandana nawe, wena washonelwa indoda, yafa ebhasini, yashayiswa imoto, yaba nani nani nani, akusho ukuthi mina ngizoyi-replace. I'm not an insurance. Lento izofuna ukuthi ikingene la emakhanda kubantu besifazane, ingene futhi nakubantu besilisa, ukuthi akusho ukuthi yena ukuthandana kwakhe nalo muntu wesifazane ku-mandatory ukuthi lo muntu loyana akabe nemali at all times, ngoba uma kungenzeki, lo muntu wesifazane uzobona ukuthi ushuthi akasamthandi, athi, "Uyazi bebe, ngathi wena usangiphi nje imali." Uthi, "Awusho ukuthini?" Athi nje, "Nalela sonto ongiphanga nalolo ngiphanga ukuthi ngidlane." Only your child can say that ukuthi, "Daddy, it's been 2 weeks now, we are not sending money. You know that I'm a student." Because ingane yakhe grossly depende kuwena. Umuntu wesifazane enithandene naye, asikho isidingo abe grossly depending kuwena. Comes to your wife, unkosikazi wakho akufuna naye akhule engqondweni ukuthi iy'nkinga zakubo wena oyona i-solvent solution yazo. Ukuthi ekhaya udonga libhidlikile, bengicela ungiphe imali, ngifuna ubathengela uthayela owu-6. Kudingeka udonga ukubhidlika udonga lakubo, akudingilanga udonga lakho lakini, yabo. Lento nje into afuna abayichemistry iphileke lento, iyazeka ukuthi iy'nkinga zakubo ezakubo nabantu bakubo babona bona ukuthi bazozilungisa kanjani, yabo. Manje lento isive seniyashintsha manje, usuyathola ukuthi even ukuthanda, uthando liya nokufavor of based on bank account, ukuthi uyasebenza, usebenza kuphi. Uyasebenza, usebenza kuphi? You understand? Kanti bekungekho njalo. Thina sikaze siphila impilo enjalo ebase ukuthi uzongipha malini. Uma uza kutshela ethi, "Hawu," uthi, "Uyangithanda, uzongipha yini imali?" Uyabona ukuthi we have lost because of i-poverty, because of i-poverty, ngoba lo muntu ukufuna konke lokho, but ayikho into akunelisa ngayo, ayikho nje into wena akunelisa ngayo. Uyafuna ukuthi umuphe imali, but ayikho wena into happy ngayo. Unehholo lomphakathi la kuhlangana khona imicimbi, uthi uyafika ubona ukuthi hayi, besibaningi la. Ngeke wena unehholo lomphakathi u-expect ukuthi mina ngizokureplace labantu abahamba abangena kule hholo, ngoba phela akube khona into wena ongigculisa ngayo mina, mase ngingakuphi imali, bese ngikujabulise nginginakho, not ukuthi ngikuphi imali. You understand? Asikho isidingo ukuthi wena uzothi unehholo lomphakathi, azathi omunye, "Yini olifake?" Uthi wena, "Sengilifake." "Ulifake nini?" Azangizwanga ehholo lomphakathi ke lelo lingenile, seze laphuma kukaza lizwe. U-expect ukuthi lo muntu wesifazane, kodwa wena uma usunemali ufuna umuphi imali. Uma nivuka nje la, njengoba uphuma ehholo nje liqashwe liyi-double door, ungenile ehholo waze waphuma, ubuza ukuthi, "Awuyini olifake yini kade ungiromance?" Usuze walikhipha kazalizwe, because ihholo lomphakathi, and same person wazi ukuthi uma evuka la ufuna avuke nemali. Lento ke kuyi-poverty le, akuyona i-prostitution, i-poverty. I-prostitution ayenziwa i-poverty, so bese ichaza ngale, kodwa le poverty isihlukile, siwushintshile umphakathi, ushintsha yonke into, ayisenze ngendlela, ayisenze ngendlela. La bengifuna ukuthi ke siyibuke nje lento le, ngihambe ngize ngifike la kuwona amalokishi ethu la, njengoba sinama townships, they have to be explained properly, ngoba kunabantu abahlala ema townships. Wena uma ungahlalanga elokishini, location, uthatheka njengomuntu oyinyoni. Uma uthi, "Hayi, mina ngiphuma ehlanzeni, ngiphuma esabelweni senkosi," mesethi, "Hey, uzalana umnyoni bakho." Hey, lalela lana ntandane, akona ema-farm lana. What is the meaning of that? Lo muntu lwana une mentality of slavery generation. I repeat, umuntu waselokishini, the more wena ophuma ezabelweni zasemakhaya ezothi wena awubambe ngokwentambo zelokishi, lo muntu ubanjwe, it's a slavery mentality, because amalokishi, as township says, akaze abe ne-infrastructure. That's number one. Ilokishi imoto ayingeni, imingena kufuna ingene idlule kwamakhelwane. You understand? Kunemizi emalokishini esemva kweminye imizi. You call it indawo yabantu le. Ilokishi ukwakhiwa kwalo lalakhelwe okhakho bethu, omkhulu bethu, ukuthi basondelele ukuzoseva ipurpose yomasipala kumadolobha, bezo exploitwa amandla abo, e-labor power yabo, and wherever they become disabled and any passport ispecial sabo singavuselelwa because sebeyagula and abuyele emakhaya, babe nento ekuthiwa is special that allows a person to ukuthi asebenze, ngoba usuke eNkandla, usuke abe nespecial sezokusebenza eMaritzburg, kuphi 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 kuphi. They were made prepared because base bakhelwa kama concentration labor camp. Concentration labor camp, isynonym yakhona is a township. Isynonym yakhona is a township. Engisho ukuthi ngifuna ukuthi wazi ukuthi njoba ulana elokishini usa representa your elders who passed away living in the same street, ngoba eminye imigaqo eza kuqanjwa ngawo ama slaves la kade ehlala kulelo loku, njengoba ubona eminye noma Gwaza Street, bla bla, amakhehla ayehlala la ekwathi makwakhe kwakhe akubona ababalakhe ilokishi. Akekho umuntu obene choice okwakhe ilokishi, akekho umuntu obene choice, akekho umuntu obene say ngokubizwa kwemigaqo. Kwakubiza labo ngxiwankulu ngoba besi embarrass, ngoba besi embarrass. Engisho ukuthi ke wena ohlala elokishini, angingathi mekuqhamuka umuntu ophuma eindaweni zezabelo zamakhosi. Uma usumbukela phansi, ngoba kwawena usahleli kwi-concentration camp evulelekile manje, but it's a camp le okuyona eyayihlala abantu ababezogqilazwa emadolobheni. Ngicabanga ukuthi lonto uzoyibamba ngokweqiniso ke manje. Bakithi, ake ngiyikhulume lento, ake ngiyikhulume lento. Izozwakala kabi kwabanye, but kunezinto ekufuna ukuthi sizikhulume nje zicace, ukuthi labantu laba esibabiza ngama-Arab, so called Arabs, labantu laba so called whites, we as Africans, so called Africans or Bantus, we ngathini, we are quickly to forget and then sine cataract in terms of sightseeing. Asikwazi ukubona ukuthi labantu bazizonda kanjani laba bantu. The way they hate us, they genocided our generations, killed and suppressed them to attain a religion that does not belong to them. They taught us how to pray, "Yethi Maria ogcwele igrasi, iNkosi nawe." That is rubbish to us, it means nothing. They taught us to pray in Arabic. To us it means nothing. Instead of building, giving us infrastructure that we need, they tell us that they'll bring mosque. For what? For what? Why do we need mosque? Romans, they've got vast lands. From where they purchased that land from? It was the violation of human rights. They killed those people who were there unless they become Romans and they practice religion within the Roman Catholics procedures. And then we as Africans, I don't know ukuthi lento yethu izofika kanjani, izofika nini, if really there is so-called a man called God or Allah, whatever you may call it. All these things are foreign religion to us. They don't apply perfectly. Because there are things that spiritually ezikutshengisa ukuthi in the realm of your deities, amathongo, you are siding with the enemy that has laid them to the ground. Today, Christians, they tell us about the Holy Spirit. But when we were fighting with them eNcome, eSandlwane, Olundi, where was the Holy Spirit? You tell me, where was the Holy Spirit? After half of South Africa has been taken from Khoi and Sans, raping those people, they brought us Jesus. Then that Jesus, when we fight back and then they tell us that we should not fight back because we got houses in heaven, our home is in heaven, we must forget about what is happening because there is a person who has already died for us. But Cape Colony was taken completely by the white, completely, as far as Vaal. And after they introduce the new God, his name is Jesus. And they block us with the Holy Spirit not to fight back. Arabs, they took all the fertile land in Africa. And after they told them about another gentleman, his name is Muhammad, they said he's a prophet. Prophet for what? Prophet for what? In Africa, Libya, there are no Africans there. Tunisia, there are no Africans there. What happened to them in Morocco? There are no Africans there. Lezi zinto lezi sithola abaholi bethu besoft kakhulu ukuzikhuluma. Sine AU ewurubbish, intombazane yento lena to AU. African Union, intombazane nje lento le. Abantu bebeya ku AU, they appear dressed up as Muslims. How's that? How come you appear with the kurta in a meeting? Because they portray to be something that they are not. Even Somalia, they hate to be called Africans. They said, no, they're Arabs. Rubbish, man. There's no such Arab as that. Engisho ukuthi bakithi, ake siyibukisise lento lena esiyiyona. We are hating each other with a passion because we are defending the religion of the foreigners. We as Africans, we have never introduced anything in Europe and accepted. Nothing. In Arabian Persian countries, They never adopted anything coming from this country. The continent is vast, we have everything, but they never accepted anything else unless you are one of them. Then they can enslave you and ask you to bring your brothers to be enslaved in Qatar, in Doha, wherever you may think. Bakithi, asiyekeni ukugudla abantu abangasidingi. I'm not against the religion as per se, but these teachings that we're learning from Quran and the whole Bible, I'm not too sure whether I'm ready to absorb them because they were all 80% of Christian document as well as Holy Quran. They were all taken from Avesta. Why can't we read Avesta completely? Because we are reading the copy. Because all the teachings that we are learning today in the Bible, go in Zoroastrianism and ask for Avesta version. You'll see anything that you read in the Bible is twisted from the Avesta. They talk about God, they talk about Ahura Mazda. And they talk about Allah. It's the same person, Ahura Mazda, wisdom God, intelligent God. That's what it means. And why can't we just read? Because when it comes to Avesta, it's more than 4,500 years old. Holy Bible, it's yesterday. Even Jesus himself never read the Bible. Moses never read the Bible. And some of the people in the Bible, they never exist. They were made for us. Jesus, if you can ask him who was Jesus on earth, he will smile and say, "No, I don't know who was this guy. I never been Jesus in myself. I don't know. I never meet him." And they said, "Oh, they said you are Jesus." I said, "Oh, you are naming me now." But if we can go back to the roots, if we are interested to this thing of religion, let's study Avesta and see what is there. You will be mesmerized. You'll be mesmerized what you'll be finding there. These documents, both documents, are just copied from the Avesta. Simple as that. This thing of Garden of Eden, it was copied from Avesta as well. This thing of snake doing this, it was copied from Avesta. Avesta is older than the Bible. Quran is younger than the Bible. It's all copy and paste. And then they're feeding us with this toxic. They're feeding us with this toxic. And there's no way that we as black people, we can ignore and not to tell people the truth. Whatever they are entertaining, it is angering amadlozi. Amathongo ayayidinwa lento ukuthi wena usuzoba ubishop kubantu ababesibulala, suzoba ubishop kubantu ababethena amadoda, suzoba umemeza kwimosque. Namhlanje kunabantu namhlanje abaziyinkabi abathenwa ama-Arab ukuthi agade abafazi babo. This is Babu Dokotela, Babu Sisi, Babu Jabule, Mfana Mhleja Khehle, Mzulu Abancisi. My topic was poverty in women. Thank you.